Isigodi sakwaMshibane-ke siyazuma, wathi inkankane nenkankana lidla umnyundu wangaku. Wathini lo magama wenduna ihlangelwe babhemu ngasho mina khuluma phela ngithe ihlangelwe babhemu wenduna. Sudlala la. Hawu Jola usuvuyile Ntombi. Besikhome nje kube sophuza ijuice. Kamajwana. Awuzwa ni mancane ukuthi ukhuluma nawe. Indaba kubonakala lena uthi ngibhizi. Ubhizi ngani sisi? Hayibo, angikhulumi nawe wena. Kamajwana. Akuyona indlela yokukhuluma leyo. Wemancane. Ngempela ngempela uyophela nini le nto phakathi kwenu nobabili? Ah, nangoku baba. Ngokucela nje ukamajula ethi ezisophuza ijuice engonile njalo. Ngeke. La elihle kakhulu. Fike kahle impela. Hawu ma. Ma. Hmm? Kwenze njani? Babuya ngathi nje ingqondo igcwele amathapo. Hlengizwe. Ngicabanga ukuba ubaba wakho ngubani usaphila. Ngakho uyakucobelela ngalesithembu sakho. Uthi siphathwa kanjani? Mama, uyayibona kodwa inkinga eningifake kuyo? Ngani manje mntanami? Ma, wawukhona umndeni ungiphoqa ukuthi ngithathe isithembu ngenxa yokuthi umfowethu sengasekho ufuna ngimthathele unkosikazi. Ingoba mntanami uMama Jola phela wayengabatholi abantwana. Nakho-ke ma isithembu sesikhona. Uyabathola abantwana? Mntanami bekezela ungawuphangi umdaka kuzolunga la mntanami. Azi ma, umane uyasho nje kuba lula. Sami mntanami. Nakho ukudla baba. Ngiyabonga sinqanda masisami. Kamajola, umsangano muni lo wenzayo manje? Tshela ngomsangano. Nakho mina. Umsangano nawo awuthathe lo doti wakho ubizele endlini. Hey, hey, senahlangene nina nobabili. Kodwa baba mina ongilethe kuqala ukudla Hayi la. bo, akusho lutho lokho. Imina unkosikazi omdala. Hey, shut up wena. Sukani lapha phambi kwami. Yela, hey, hey, angisusani lo doti lapha phambi kwami. Yela, hey, ngisusani lo doti man. Ha. Awunazongicasula nje. Ha. Oh. Aweyeni. Kwenzakalani umsindo omngaka emzini wami? Ma, uyayibona imisebenzi yakho? Hawu, selungigwama manje. Kwenzakalani ngivusela iBP bantabami. Hawu, hawu. Bantabami, nangivusela iBP emzini wami. Nangivusela iBP. Awu, yeyeni webantu emzini wami. Hey, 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 webantu ey'ngane. Usho kanje? Ngikutshela. Ayi. Awathathwaphi mngani wami? Ayi, usho kanje? Sanibonani. Nisinekani? Khona sinekisa. Engikuthathayo mhlampe la. Imali kungenzeka ukuthi ukhuluma nathi. Ngikhuluma nani impela, ukhona omunye umuntu osinayo ngaphandle kwenu. Ngizokukhombisa-ke mina umuntu osile. Ayifake shana. Wena usuka le kwakho. Usula umsebenzi ngale kwakho uzokhefuza indaba la. Aha. Hayibo. Yazi mnganami, lento. Ichithe nje lento. Hayibo. Hayi eh. Akusiyo impilo phela le. Chitha lento. Yini vele lento? Chitha. Langalezwe mfowethu. Zavakashelwa nguwe namuhla. Uthanda ukuduma nje kodwa. Awu bafo, ukhuluma kanjena sengathi sengineminyaka ngagcina ukuza la ekhaya. Ayisoka. Niyaphila ntombi endala kwamacaba. Ewu siyaphila mntanami. Hawu sajabula ukufika kwakho la ekhaya. Hawu usaphila kodwa umolokazana wakwami nabantu abami. Awuthi isitulo makoti Hayi, la Bayaphila mama, hayi basaphila. Nami ngithe ake ngizonibheka nje la ekhaya. Hawu sajabula mntanami. Hawu. Hawu awu awu ngajabula mntanami. Ninjani kodwa? Siyaphila futhi sinezwa kunene. Hayi sikhona nathi sikhona. Yeah. Hayibo, amajoni. Ongiphakamise mntanami ngale kitchen. Ey. Ey, ohlanganise nangu mntanami esefikile. Oh, Asavumi mntanami. Ewu asavumi mntanami. Hayi kunzima kunzima lekhaya mina mntanami. Hayi ke bafo. We bafo, uhamba kanjani la ekhaya? Ey mntaka baba. Yale kuyale kudla kokuhlafuna kwentshebe. Hey Akumjwayela nje lo kabi. lakho. Nawu kwakuphuza futhi. Bhuti nasi isiphuzo sowehlisa ilanga. We bafo. Ibizwa ngani into nje? Bafo, ngiyakwamukela empilweni yami. Iyona impilo engiyiphilayo ke le ekhaya lika baba. Kodwa nawe bafo wathatha isithembu kokuhlosini. Lalela ke baba, ungakulinge ungibuze lowo mbuzo leyo mina ngezwe. Wawukhona umndeni ungiphoqa uba ngithathele umfowethu osengasekho umfazi. Nawe bafo wavuma. Kwakumele ngenze njani? Waphela uyasazi isisusa sodweshu ukuthi uKamajola bengabathola abantwana. Uma usisithathile isithembu kaMajolo wabe seyabathola abantwana. Lalela ke bafo. Ngibona kukuhle impela ukuthi uhambe uya kuma wakhe endlini. Singaze sigejane mina nawe. Uhambe nje bafo ungishiye ngokuthula. Bafo, ngokuthula. Uma unesithembu sozoba nokuthula. Usho ukuthini pho? Usho ukuthi Hayibo, wenze njani? Ancane. Ancane. Kamajola. Kwenze njani? Hayi. Yaqala ke inkathazo mntaka baba. Kwenzekani bafo? Bobabili bayahlanza. Majola, msangano muni lo wenza la? Masimba mani lo wenza lana? Ubona amasimba wona la? Awubona ukuthi ngifuna ukunaka? Manje uma ufuna ukunaka chaza ususe ingubo zami phansi. Yabona lo mlomo wakho. Hey, ungalingi uzami, ungalingi uzami. Ngikhathele wena. Yabona amasimba wenza la ekhaya, ngikhathele wena. Khuluma mina manje ngithi ngikhathele wena. Lalela-ke sisi, mase kufika ekugcineni, thatha amafukufuku akho uhambe uye kini. Awusamukelekile la kaNgubane wena. Mame shana. Ngaphandle ke uma ufuna ukuphuma ngebhokisi kuzokwenzeka lokho. Yinsongo-ke ke lezi. Yini khuluma, wabingeka manje. Amanzi mnganami. Yeah, mama, my friend. Igazi lashisa Lalela, lalela, lalela. Ngiphuthume. Uzenzelani ngayo yonke lento? Ukhuluma ngani manje? Hayibo kahle mngani wami. Ungitshela ukuthi wena kaMajolo uzoyeka lelo mkhovu lo umnaweni ukuthi indodana yakhe ibe indlalifa. Imake mngani wami. Kahle kahle iyaphi le nkulumo yakho angikuzwa kahle. Lalela. Izwa ngalo. Bedani uthathe lezi zinto lezi ezishunqiswayo inyamazane iphele yonke lento. Ushona isikhohlelo sempofu. Hayi, sompela. Hayibo. Kunoma kuthiwa-ke ngiyafuna ukuyenza loo nto ngizosithathaphi isikhwehlela sempofu? Uyazi ukuthi ijule kabi loo nto ukuthi uyithole. Lalela, yekelela kumina yonke lento. Yekele kumina. Ngifuna ukuthi futhi uma uqeda ngendodana yakhe ungenele yena. Wona lo mkhovu. Wona lo mkhovu. Khathele mina iwona. Ucabanga kanjani? Ih. Angazi mngani wami. Ngeke. Thula boy, thula mntanami, thula phela. Thula mntanami, thula baba, thula, thula phela. Thula boy, mntanami. Angazi nawe kwenzakalani. Phela sekhala nje. Angazi baba mekhala mntanami. Bakithi. Umphikele nami ngishintshile ngenza yonke into. Kade ngizwile phela le ngane ikhala. Kunjani somahle? Yini lesinda sayo? Ma, asikho noma inyamazane. Inyamazane. Sikhona inyamazane. Awuphuthumeke. Sheshe kamajolo sheshe. Thula phela, thula boy. Kwenze njani vele ngeke? Angazi phuphuma ukhaya umntwana. Thula, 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 mntwana, thula, thula, thula. Thula bo, thula. Thula phela, thula boy. Thula, thula, mntwana, thula. Thula. Thula boy, mntanami, thula phela, thula. Mntanami, thula mntanami, thula. Thula boy boy. Thula, mntanami, thula. Thula, mntanami, thula. Thula mntanami. Nazi inyamazane. Ngeke sithembe kuzohlala kusamuzulu wami. Thula bo. Kungathi ziyasebenza nalezi nyamazane. Ungoma. Ngcono ungasebenzi. Sethula. Awumthathe mba wakhe. Hayi. Awuyolala sithi khoza already mina ngeke kusalaleka nje. Hayi. Sambe manje. Hey. Sanolala kahle ke ma. Hey, afanele. Akhambe phela mancane. Hayi mama ingane ayiphefumuli. Ha? Ayiphefumuli ingane. Ayiphefumuli ma ingane. Hayibo. Kanjani manje? Kanjani manje? Ayiphefumuli ingane. Oh, hayibo. Hayibo mancane. Hayibo. Hayibo ma. Hayibo bwana. Ingane yami. Thula sisi. Ingane yami. Hayi konakele. Konakele bantu bami konakele. Konakele konakele. Konakele konakele bantu bami konakele konakele. Hayi konakele bantu bami. Hawu. Awukodwa ngikwayi umzukulu wami. Awu umzukulu wami wokuqala. Hawu molokazana. Uthumela ukuthintela umndeni konakele. Sekudinga umndeni ima sekunje. Awu. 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 Umzukulu wami wokuqala. Thula mfana wami. Thula mfana wami. Kuzolunga. Umzela naziphi phela mina. Awusho. Manje susocinga nini lo mkhuva? Hayi mngani. Awuboni ukuthi kuse early singathi woma kancane. Yini? Ulindeni? Ulinde amathonsi abanzi? Usuke uzenza isilima la wena. Uyoze agadle kuqala. Khulumela phansi eyinawo uvuthanda ukuba. Ase fa fa ekudleni. Fa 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 ekudleni kwakhe. Kuzobe sekunjalo. Yabo uma uqeda uthi fa fa. Hey! Kodwa uyizosebenza lento. Hayi ngiyakutshela izwa ngami. Mawuthe nje fa fa. Aha. Dleni. Ho. Engakuyilandeli. Ha phela mina. Hayi, khomza, khomza. Kuze kungafi umuntu kulokuhlangana kwenu ngamakhanda. Hayi mnganami. Ngizokubona. Sale kahle. Hayi kulungile, kulungile ngenzeni izobonana. Alela lawe kaMajola. Yabo lo mngane wakho lo? Angifuni ukuphinde ngimbone la emagcekeni ongubani. Uyangezwa? Ngoba kwenze njani? Ngithi kuwena angisophinde ngimbone la emagcekeni ongubani. Ngoba meke waphinde wamletha la ekhaya, uyobona olunye uhlangothi lami ongakazi ulibone. Qhubeka nje lokho wenza lento yakhe yazi. Angazi kwamngane okunuka yini lo. Sazi umuntu ngeke asavakashelwa nje abangani bakhe. Ngishele ngizokuqoma. Uyangezwa? Hawu, uma usefuna ukuthini manje kumina? Eish madoda. Ngafa indlala kasasa. Hawu angibambi lokho. Usobamba okunye-ke mntanami. Kulungile ma uhambe kahle kodwa. Eh, kahle wena lapha kasasa. Angisazi ngale mpesheni ukuthi uyophuma nini nje. Kuphele ngaphinde ngiphinde kasasa. Sengifile indlala. Awu, ntombi endala, usubuyile. Hey, sengibuyile bese ngifile indlela molokozana. Hey, Hambe kahle kodwa. Linde ngihambe kahle mntanami. Ungifika nje. Eh, Hawu ngabe donsa ukudla kwamancwane. Hawu ngazibiza. Hawu bese ngifile indlala. Hey! Hawu. Yini makho? Yini makho? Kahle kahle bafu, kwenzakaleni? Ey, mntakababa, ngabe ngidlala ngawe mase ngithi ngiyazi. Yabona nje nami ngezwa nje sengimenyezwa nje umancwane. Bengithi ngiyafika endlini uKamajolo udindilize phansi. Umame naye waqulekela khona lapho. Kanti i-ambulance yafika ngesikhathi umame sebanga. UkaMajolo yena unjani esibhedlela? Ey, kwembula kwembezwa usisi. Yabona nje nomancane uvele wathatha imithwalo yakhe wayikhomba kuwo. Kwaphela lokudla lokho okudliwa umama bekuwokwakhe. Shuthi le nto ibiqondiswe kuyena. Bafu, thana uyadlala. Ngingadlala kanjani? Bobona wena mina ngesikhathi sokudlala. Amen. Usizi liyakwazi ukukwakhe. Hello baba. Sithandwa sami unjani? Ngiyaphila unjani? Hayi, ngisaphila nami Themba lami. Kodwa Mancwane, sungaze ungishiye la ngikudinga khona impela. Mancwane, ngiyakucela ubuye uze ekhaya. Azi sengiphenduka umtshingo ubethwa ngubani. Okay baba, ngizokubona namhlanje ntambama. Ngiyakucela sithandwa sami, ngiyabonga. Ngizokubona kahle ntambama sengibuya emsebenzini ngisangakhona. Alright baba. Ube nosuku oluhle. Ngiyabonga. Mancane, kunjani sisi? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila nami. Siyaphila. Usuyaphila manje lo? Hawu. Mancwane. Usufikile. Ngezwe nje ukuthi khona umuntu okhona la endlini. Ukhuluma nobaba vele? Kade ngikhuluma nokaMajola baba. Hayi bo. UkaMajola usemakhazeni nje. Hayi bo baba, ukaMajola bengihleli naye khona manje nje phethe umntwana. Mancane. UkaMajola ushone kuthanda. Tene! UkaMajola ushone kuthanda. Baba ukaMajola bengihleli naye manje la iphethe umntwana. Ayikho leyo. Hayi bo. Kwenze njani manje la? Kakhulu mzukho ngicisa. Kwenze njani? Ngiyaxolisa. Kwenzakalani? Baba kwenzakalani lana? Angimazi. Kwenze njani? Ngizokhuluma. Ngizokhuluma. Khuluma. Imina. Kwenzakalani sisi? Imina. Owanikeza ukamashona umuthi ukuthi ingane yakho ishone. Mama, uthini mina? Uthini mina? Nginganikeza futhi wokuthi abulale wena. Asini. Ufuna uthini mina? Ngiyaxolisa. Ufuna uthini mina? Ungayenzi le nto. Ungayenzi le nto. Kwavele kwabanda nje la ekhaya umama engasekho. Eyi, kuyabanda vele. Kanti kwasona lesi sipoko sokamajoli siyakhumbuleka. Hawu, wena futhi. Ngoba bengizibe ningenabo nje ubudlelwano obuhle wena naye. Eyi ntombi, ngisho ukuphinde le. Bekuyinkukhu nempala, behlezi sidubhana nalowa muntu. Behlezi. Phela wangixoxela ulanga lezo into enayenza la ekhaya iqala ukufika seninobabili. Hawu. Ubhuti uthi senzani? Uthi Uhamba kanjani la ekhaya? Ey mntaka baba, yale kuyale kudla kokuhlafuna kwentshebe. Hey, Akumjwayela njengoba. akho. Nawu kwakuphuza bhuti. Bhuti nasi isiphuzo sowehlisa ilanga. Ngoba ibizwa ngani? Kodwa ke uwena owawunochuku. Kanjani manje? Hayibo, ukahle. Uright ntombi? Hayi sisi, ngi-right. Ngoba uKamajolo wayesemlethele kuqala ubaba ijuice, wena wasebenzani? Hayibo, leso sipoko kangisiqaqa. Kangimqaqa loyo. Efuna ungisa amapayipi ngaso sonke isikhathi ngilalele yena. Kangimqaqa loyo. Hayibo, ukahle. Ukahle ntombi. Ngathi ngiyasika. Hlengizwe! Hlengizwe! Yini? Kwenze njani mancwane? Uthi uyasika uMacele. Uyasikwa? Eh. Lapha lezwe. Hlengizwe phuthuma Hlengizwe! Phuthuma Hlengizwe! Ngizwe bengithi uzophelezela umfowenu langalezo. Hey, nami bengifisa ngabe kunjalo. Kodwa manje angeke ngikwazi ukushiya umancane ekulesimo lesakusona. Kuyangidika kakhulu mina kuqala. Ya uqinisile njengoba isanda kulahlekelwa umntwana nje. Yabo nje lento le yamacele ivele yamvusela ngolubi usizi lolu. Yabona manje ungidinga kakhulu mina kuqala. Ya uqinisile mnganami kodwa ke angixolise nami ukuthi size sibonane isimo sinjeni. Bekumele ngivele nami njengomngane ukuthi hayi phephisa nsizwa yakithi. Ngane yakwethu, okubalulekile nje ukuthi uphile. Ngoba nje sesaphila esikhathini esinzima manje se-COVID. Eyi awuyeke loo nto ibaqedile abantu le nto le yakhona yazi eyi u-COVID lapho. Awusho kwethu zakithi, vele wena ubuyela nini eGoli? Eh, Mfethu angakeze ukubuyela-ke eGoli njengamanje khona iproject engisayishuthi. Ngizothi uma sengiqedile then ngibuyele-ke eGoli kwandoka ziyaduma. Usungikhumbuzile-ke ukuthi kumele ngihambe mina ngiyosebenza mfethu. Eyi ake ngikushiye yabo. Eyi uqine mfana kithi. eh. Lungile kusiza kithi ibonele. Ehe kuhle mfethu. Sithando sami. Yabona lobu buhlungu esisabhekene nabo njengamanje kuzodlula. Eyi, ngiyakuzwa mina wami. Kodwa kuthanda ukuba nzima. Kona vele kuzoba nzima. Kodwa uNkulunkulu angeke aze asithwese umthwalo ongaphezulu kwamandla ethu. Ukhumbule ukuthi akawuvali umnyango kungekho azowuvula. Konke lokhu kuzodlula. Sime kanjalo. Ah sizoba right sihamba sami. Qoqola ekhaya. Awu, yini? Sibari ubekwa yini manje la? Kuthiwa ekhaya ngize ngizokusiza sibali. Uzongisize nini? Njengoba udadewethu engasekho nje. Njengoba udadewenu esengasekho wena uzongisiza? Awusho-ke wesibali. Lo muntu lo kuthumile akazi yini ukuthi mina nginesithembu? Akazi yini ukuthi ukhona umancwane? Hayi angazi. Hello? Yebo ngiyamazi.